Khuluma Makhanyile. Ayakhambi Uthini umoya neze ongcwele? kahle. Ayakhambi neze kahle ndodana. Ngibona isihlalo sikababa wakho sinegazi eliningi manje ngithi ngilokhu ngiyiphuza le nto nkosi yami esimeni saphakade ayikhona umoya uyangiphikisa ukuthi ngeke uze ukwazi ukuhlala kulesi sihlalo. Hey bo. Hayibo. Uthini Makhanyile? Ayikhona isihlalo sababakho sesinegazi eliningi. Hayi nkosi yokulunga shwele ngilozi yokulunga. Nosipho! Nosipho mana lapho! Nosipho! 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 Nosipho mana! Njengoba wazi nawe ukuthi sengithathe isinqumo sokuthi ngithathe umakoti wesibili khona lapha ebukhosini. Ngiyakwazi lokhu ukuthi akuphathi kahle nkosikazi. Mama Themba, ntombi yami. Yabona namhlanje sizokupha umphako wempilo yakho. Kusukela namhlanje-ke uyawushiya lo muzi kaManyuka. Uyoba undlovukazi walapha ebukhosini. Iy'ndaba ezingakudingi mntanami awuzikhulumi. Uyokwakha kuloya muzi awuyile ukuyobhidliza. Ngilokhu ngihamba manje sengibona nkosi yami phakathi kwesimo somgcagco wakho nkosi yami sekulokufika nkosi yami isimo somuntu wesilisa nkosi yami engimbona ngena phakathi kwamasango akozungu. Hey nkosi yokulunga shwele ngilosi. Hayi khona ma ngithi ngiyalalela nkosi yami esimeni samoya hayi khona umuntu uthi hayi khona lo muntu ozofika uyisimo selunga somndeni nale khaya. Angazi noma uyangizwa yini kahle nkosi yami. Awukuchazele ndodana ngempela ngempela. Yini ekwenza ukuthi uthathe isikhathi esingaka sokuthi ungezi la ekhaya? Ngoba kuyacaca ukuthi uyinzalo yalapha ekhaya wena. Hayi uchaze ndodana. Ngabe kade ngabuya. Nami ngangifisa ukubuya. Inkinga ngangisaba ukudela kulamathongo njengomama. Moya kagoqanya ungisemncane. Hayi bo ntombi, awuchaze kabanzi ngaleli soka lakho libukeka ngazathi lizothila impela. Yizeke lafika kabi-ke emshadweni kadadewenu. Ithi mazichaza uphinda ngene kuyo. Uphinda!